Bangakhulu kwena Msholozi sinika izindaba ezigcwele buya ngo 4 o'clock sinika ama news headline njengoba semsele ukuthi ke sizogoqa ngale kwezindaba sifisa ukuthi ke sigoqe kanye naye ke uMalo sigama lakhe ma usakhona ku line. Hello. Okay. Yebo ma. Singiyakuthola ke manje. Ukhona ma? Yebo. Okay, mhlambe besasho umkhulu Zondi ukuthi silandise kabanzi ukuthi ke ngoba bekwazi ukuthi bafike lapha kuwena bafike benzani. Bafike nganyama bafike basiphathela ukudla i-rice 10 kg, impuphu 5 kg, amazambane 5 kg, anyanisi, amathini fish nababhontshisi, amafutha, ishukela, itiye, ubisi. Nje basiphathela nje ukudla okuningaba abasize ngako and kube usizo kakhulu kumnandi nakuthina nezingane siyapheka nje kumnandi basize nje kakhulu ayikancane. So bafike kungekho lutho behleli isipampama bafike basibona esamanje kusene bengwaphuza kungekho lutho. So abantu ngiyabacela ukuthi bangesabi ukukhuluma ngoba nje kade balithola usizo lebethulile. Ungasaba abanye abantu ukuthi abantu bazojikwa kuye bakwenzele lutho abantu. Khipha inkinga yakho ebantwini ukhulume ngezinkinga zakho ukuze ukwazi ukusizakala. Omkhulu Zondi benogogo Dlamini bazisize kakhulu ngani zami kakhulu. Wasendlini ufudumele kumnandi siyapheka siyadla kumnandi. Siyezwa kakhulu ma mhlawumbe siyanxusa nabanye abalaleli abangakwazi mhlawumbe bafake isandla kuwena ukuthi mhlawumbe bangakwazi ukuthi bathintane nogogo Dlamini noma umkhulu Zondi. Siyazi mhlawumbe njengamanje mhlawumbe khona osomabhizinisi abalaleli uma ungasayena usomabhizinisi wena Mphemba uma uthi amandla wa 500 no 200 noma no 50 rand lo onawo extra ongawusebenzisi ngicathi ungakwazi ukuthi umlekelele lwamama kwalapha egama lakhe. Siyacela asisho mhlawumbe kuze ube usomabhizinisi uyazazi mhlawumbe uyahola mohola mhlawumbe kusala imali enga 5000 eba extra ongayisebenzisa ongazi uzoyenzani mhlawumbe uthatha 1000 ang 500 ukuxhumana nomkhulu Zondi umkhulu Dlamini wamsele lwamama lapha egama lakhe awuzazi ukuthi ibusuku zakho sileliphi mhlawumbe silele ethe nje awulula isandla kube kanye bese siyakwazi into zakho zihlangane bese uyakwazi ukuthi ube right. Siyabonga kakhulu nondaba siyabonga kuwena kakhulu noma sibalikhulu ukuthi umncane kangaka kodwa umuntu omdala efika kuwena ezokutshena lolu daba lolu abanye mhlawumbe ontanga abange kade bengayenza la Mphemba ukuthi mhlawumbe bayithathe kwefaka ku status Facebook yes njalo benze ihlaya kodwa yena ucabangisa kumuntu omdala wabona ukuthi no lento ayiyona ihlaya le noma iyamhlupha ngaphakathi akazama ukuthi amtholele usizo bahlala phansi nondaba bakwazi ukuthi bamlethele i-cross mhlawumbe ayisibusele kuwena nondaba khona amazwi ofisa mhlawumbe ukwadlulise kumama noncenca abanye abantu abalalele abangakwazi bamlekelela umama ukuthi bakwazi bafake isandla. Siqala nje sibonga kakhulu kwisibindi sakhe umama kwazile ukuthi akwazi ukuthi axhumane nathi futhi la elokhuzeni emsakazweni. Siphinde futhi sibonga kakhulu nokuthi abe umlandeli waka Good Radio ngoba kuthiwa akazange azayilalele iRadio ngoba ngike ngazama ukuyibheka indaba yakho ukuthi kwasekuqaleni ezefika gogo Dlamini eyofuna usizo kuyena ngezinto ezimhluphayo umama lapha ekhaya emzini lo abahlala kuona ingoba inamba wayekade eyithole la emsakazweni. Ngiwubonga kakhulu futhi nomsakazo uGood Radio ukuthi ukwazi ukuthi usithathe uzosifaka la emsakazweni kube khona abanye abantu abakwazi ukuthi basizakale nabanye ke bafowethu nje wasenimzwile uma lento ayisho akusilona ihlaya yinto le abantu abaningi bashaya kakhulu ziningi idumbu ezivelayo ziningi izinto ezivelayo umuntu uthi uyafika mhlawumbe uthola sekuthiwa une stress uhleze ecabanga kakhulu zonke lezo zinto lezo. Ngicela ukuthi ukwazi ukuthi ubambisane nathi kusukela manje ungahlali nenkinga yakho ukwazi ukuthi ubike inkinga yakho yakho asizokuyithatha thina sihlekise ngayo noma mhlawumbe sambe siyitshela abantu naye futhi uma njengoba ekwazile ukuthi akhulume la emoyeni njengamanje akazange azakhombwe noma mhlawumbe akusiyona mhlawumbe into ebesithi senza ngoba mhlawumbe sifuna ukuthi akhulume kodwa manje naye ube naso isifiso nokuthi akwazi ukuthi agqugquzele abanye abantu ngoba uyazi naye ukuthi njengoba nje ekwazile ukuthi abike usizi lakhe ukhona mhlawumbe umunye umuntu naye futhi oqhakekile. Nawe ke mafuthi siyakucela ukuthi mekukhona abanye abantu obaziyo ophila nabo owaziyo ukuthi bana lezi nkinga lezi ekuyizona futhi obhekene nazo sikhona ukwazi
ukwazi ukuthi ubadlulisele, ungasho ukuthi hayi ngifuna ukuthi kudle mina, ungasho ukuthi mhlawumbe ngabe kuthiwa wazisile abanye abantu ukuthina mhlawumbe manje ucabanga ukuthi mhlawumbe wena ngesisakwazi ukusikululele isandla. Njengoba sesiqalile manje sakwazi ukululisa nabanye futhi nje sechazile uMelokay abangakwazi ukuthi bafake isandla ukukhipha inkinga yakho kubantu, hayi kubona bonke mhlambe futhi abantu, kodwa ukuzendlala kubantu kwenza ukuthi kube khona enye impilo ehlukile ongakwazi ukuthi uyiphile kwabanye abantu. Esengisho ukuthi nabanye abalaleli abakhona emakhaya ngamakhaya nanguma aqalanga lapho wafika koKudlamini wakwazi ukuthi amsize ngezinkinga, kodwa bathe bengabe sebeqalile ukusebenzisana wabona ukuthi cha umama engathi ikhona enye inkinga abhekene nayo, ukuze nomama akwazi ukuthi akhiphe isifuba sakhe kuyena uKudlamini. Mhlambe uKudlamini ngingathi nje mhlambe nawe kancane isikhathi nje sithi ukuthi mhlambe nje kancane singakuvaleli ngaphandle sikwazi usiza ukuthi uMelokay uthini. Siwalikhulu beka nawo dadewethu. Nami nje ngizogqugquzela abantu ukuthi bangazibukeli phansi, bangaziboni ukuthi ngoba nakho kungekho lapho abathatha khona bazibona ukuthi mhlambe babantu abahluphekile noma ba-isolated from abantu laba abaphilayo emhlabeni. Nabo base abantu, uma ngabe udinga usizo, njengoba kade ngikhulumile nabangani bami laba bekade ngifunda nabo esikoleni, ngibagqugquzela nabo ukuthi uma ngabe kukhona mhlambe abantu noma umndeni abawaziyo abangathathi intweni bangixhumanisa ke nabo, bangibhalela ngabatshela ukuthi uma ngabe bekhona abanye ababaziyo around igama lakhe cause indawo engikuyona, bakwazi ukuthi bangibuyisele imininingwane yabo ukuze ngizokwazi ukuthi ngidlulisele kumkhulu sibahambele nabo labo bantu labo. Alright, sibonga kakhulu ngokuthi nje uhloniphe, ube nesibindi, ukwazi uzokhuluma emsakazweni. Nginethemba ukuthi uNkulunkulu emuhle uzokwazi ukuthi usizakale, uzokwazi mhlawumbe uthola indlu eright ozokwazi ukulalela nabantwana bakho kuyona, because asazi ukuthi ubani olalele njengamanje. Mhlawumbe khona abantu abazokwazi ukuthi uKudlamini nomkhulu Zondi ukwazi usizakale, kodwa nje qina, ube nesibindi, uqhubeke ube isibonelo esihle ebantwaneni bakho. Mhlawumbe labantwana abakhulisayo njengamanje khona yedwa yokhula enza umehluko ekhaya, but indlela oyiyona, indlela onesibindi ngayo, ngikholwa ukuthi abantwana obakhulisayo abazukulu ingane zakho straight kuningi esikwazi ukuthi zikusike iphethini kuwena. Siyabonga kakhulu ma. Ngiyabonga kakhulu nabantu abami, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nomkhulu, ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Okay, sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu kuMando. Isimo sakhe sanempela ukuthi singabe sihle kakhulu. Kodwa ngiyanxusa Mphemba. Yebo. Siyanxusa Mphemba, siyanxusa. Onamandla ukwazi ukufaka. Mhlambe uma kuthiwa uMphemba ukhipha u500, angifaka ukhipha. Uspondwa ukhipha 500, amkhipha 500. uKudlamini ukhipha 500, uNkulunkulu ukhipha 500. Nabanye. Uyayibona lo mali ingagcina isimali. Mhlambe ingakwazi ukuthi ikhiphe 2 room, ingakwazi ukuthi ikhiphe 3 room. Akwazi alekeleke lo mama ngoba ukwazi uNkulunkulu Zondi manje ukuthi amlekelele alale endlini. Uyabona ukuthi ufike emzini nomuntu abantu boku7 behlala ground ingekho lento yokudla ukuthi isimo esikanjani leso. Siyacela nabanye ke abafisa bathola usizo bakwazi balula isandla, bakwazi ukuthi balekeleleke, because noma asiphinde sicacisele kuMphemba nakwena nondawo nakwena masibakhulu mhlambe angeke sakwazi ukubalekelela ngakonke, kodwa sizokwazi ukuthi ongenani uhalf noma ikota lezinto obhekene nazo sikwazi ukuthi sisizakale. Yeah. Asikale mhlambe kuwena koKudlamini usikhumbuze usinike izinamba zakho ukuthi utholala kanjani nanokuthi ulapheke la kuphi nendawo. Ngibona ukuthi uchazela uSipontwana ukuthi into ethize ningayenzi. Nike ukuthi bakuthola kanjani inamba because wazi wachazela kahle ke manje usulapha esigodlweni ukuthi bangakuthola kanjani. Ngizobonga ithuba engitholile lokuthi ngizofinyelela ku-Hit Radio. Ngibonge nabalaleli ababelalele badela konke abebekwenza, abasilalela bazipha ithuba nje. Ngisebenzela endaweni yasegama lakhe ukusukela ngomsombuluko kuze kube umgqibelo. Ngisebenza ngiqala ngo10, ngiyahlola, ngiyabhulula, ngiyakwenza konke njengoba ngiphuma phansi kwesandla sikamkhulu Zondi. Inamba engitholakala kuyona it's 063 862 78 36 asiphinde dadewethu 063 862 78 36 Camako. Asibheke la nondaba omkhulu mhlawumbe bakuthola kanjani?
Okay, sibonga kakhulu mkhulu Zondi lo olapha endaweni yaseBhoboyi lapha la engisebenzela khona masuka push up scene ugibela ama-6 emachisini uthi uhlika nje esitopheni kwaMagumede ubuze kwaMkhulu Zondi likhona ibhodi ozolibona futhi elibhaliwe Mthandazeli uZondi elibhaliwe nje likhulu elimhlophe eduze kwebhodi lasesikoleni esiphakamile uthi nje uya kaMkhulu Zondi kungenjalo ke nansi i-cellphone number engitholakala kuyona ngatholakala kusukela ngomsombuluko kuzigela mola umgqibelo i-cellphone number engitholakala kuyona ethi 071 8 444 713 siphinde 071 8 444 713 Sibonga kakhulu bafowethu ngesikhathini esiphe sona umsebenzi omuhle enwenzela abantu eningakhathalanga lilodwa ilanga noma wathi aziyafika ifungufungu umsebenzweni kodwa ningapheli imandla iqhubeke nemphoko phela phambili vele abantu abenza okuhle kohlezi kuzoba nama-challenge la abasuke behamba khona isande nje sidlula ikhanda ngiyathokoza kakhulu umsebenzi omuhle enenzela umama wasekhamba lakhe siyabonga so peace asabe kwethu Siphakamise Ntuli on Facebook, siphakamise on Facebook page. Bona bonke abalaleli kade nje behlezi nathi kusukela ngo-12 ngithi nje inkosi ayibenze nje